Ningizimu Afrika nendaba yenkashana kamezi yaphuza umlaza ngabeva ngibingelele kuphi nakuphi-ke la kufinyelele khona leli phimbo njengamanje. Ngiphinde nginikhumbuze ukuthi mina igama lami nguMfeze Nguthuthunga Khumalo, ilaspo namagumede olale phansi kwamhlaba lengana kwaKhubalo Nimbewu Echekeni endaweni yakwaSikhamelela. Ngaza kwethu-ke sengikhona la endaweni yaseMboza, ubaba uDr Meni, sikhulume kabanzi mayelana nezinto ezihlukahlukene. Ngiyazi ukuthi-ke kuningi okuzovela nanokuthi-ke baningi abantu abaney'nkinga ey'hlukahlukene. Mhlampe unalo ilungelo lokusibhalela lapha la comment section. Mhlampe kungaba i-topic esingaphinde siyithinte nakolunye usuku, ngoba sizoba khona nje amavidiyo anjena uzojwayela ukuwabona la sisuke khona siza abantu abahlukahlukene nje ngendlela ethile zokwelapha. Dr Myeni, ngikubingelele mfowethu. Dr Menlo, nginibingelele, sanibona njani baba? Siyaphila. Namhlanje ngifuna sibheke nje sihlalo odabeni. Abantu sebakwazi soyichazile nalapha nalaphana. Ngiyazi ukuthi abantu kade uhamba amazwe ngamazwe usiza abantu. Ngifuna nje sihlalo odabeni. Abantu bakhala ngedatha. Akuyona kodwa i-topic yanamhlanje lelo. Ngifuna sibheke udaba oluthinta iy'gubhu ukuthi zini izigubhu. Mhlawumbe uchazile umuntu nomuntu. Ngiyaxolisa nje ukuthi sive singene phakathi nje. Kodwa sengibuka isikhathi ukuthi isikhathi ngempela isikhathi sibaluleke kakhulu. Mhlawumbe sigxume sihlalo odabeni. Zini isigubhu? Cha, isigubhu baba, isigubhu ngathi siyinto eyiso isigubhu ngoba kunento edida abantu. Nasi la eduze isigubhu esikhuluma ngaso. Sikhuluma ngento enje mesikhuluma ngesigubhu. Lokhu kuyi-empty. Njengoba kuyi-empty kukhanda umuthi ufakelwa phakathi umixwe ngendlela nje ayithizeni ey'ningi ezenza ukuthi impilo iqhubeke phambili. Cha, iy'gubhu nginazo la ekhaya. Ngokuhlukana kwazo kwezinto. Kunegubhu la ekhaya, igubhu uma uthi ufuna nje isigubhu lesi sokuthi unebhizinisi. Ibhizinisi lakho lihamba kancane. Kukhona kuthola ukuthi mhlawumbe unebhizinisi kodwa ngesimo sokuthi ekhaya mhlawumbe uma uzoba nesigubhu ugcine sowubuka ngenye indlela ngoba manje abantu abaningi sebazi ukuthi isigubhu yinto esebenza ngegazi noma mhlawumbe isigubhu kufakwa abantu phakathi. I'm sure ukuthi nani niyabona ukuthi akekho umuntu wangena la phakathi. Kodwa ngesimo sokuthi abantu abaningi sebaba nalento emqondweni ukuthi isigubhu yona nto ibulala umuntu, kukhuluma umuntu phakathi. No, isigubhu kusho into okuthathwa umuthi uhlanganiswe kahle ngendlela, kukhandwe kufakwa amafutha thizeni, izinto zenhlanhla nani or into ezokwazi ukuthi ilekelele wona ebhizinisini lakho ngoba into nento osukunayo kufanele ibe nesisekelo sayo. So-ke iy'gubhu zihlukahlukene-ke ziningi bayithatha, even nabafundisi bayafika la ekhaya ngibenzele uthole ukuthi banamabandla emabandleni yabo. Kuyagcwala emabandleni yabo uthi ekuqaleni kade kuhamba nje ngendlela engaqondakali kahle. Phecelezi-ke lapha endabeni yokuthi ngithi indaba yesigubhu, omunye kwenzeka ukuthi mhlawumbe unebhizinisi lakhe lisekhaya alihambi kahle. Uma lisekhaya uyasaba ukuthi ekhaya ngizophuma kanjani ngihambe ngiye ku-Dr Meni ngiyofuna isigubhu ngoba lesi gubhu bayosibona. Cha-ke kulula kanje, uyafika la kimi ngidinga wena nje kuphela ungazange uphethe isigubhu uma ukuthi usaba. Mina ngikhanda wena straight, wena ube umzimba okhala imali, isigubhu kube nguwena uhamba. Uyayibona le ndaba le? Kube lula kanjalo ngoba isigubhu mhlawumbe sigcine sesiyokudonsela amehlo ukuthi ubani unesigubhu nakade. Uma kufike wena ngakhanda wena wamzimba ukhala imali, kuba lula kanjalo nje. Ngiyakwenzela ngendlela okufanele senze ngayo kube right, and then kabanye-ke senginendlela abanye engibenzela ngayo. Abanye ngifuna ukumenzela umuntu la bese ngithi imali akayithathe hamba oyikhokhela kuphi emfuleni emanzini ahambayo. Abanye ngabenzela ngithi umuntu akayithathe imali ahambe nayo ikhokhe emanzini emfuleni ahambayo, kodwa leyo mali ngiyazi mina ukuthi isuke izofika kanjani la kimi. So-ke ngiyabakhuphulela amandla ibhizinisi. Nabanye abangoma uthi mhlawumbe umuntu uthwasile umukile ekhaya kodwa manje still akuyeki phambili. Abanamabhizinisi njengoba sengichazile ekuqaleni. Mosokuba abanye-ke kuningi nje ukuqinisa kwemoto nani nokwemizi namagceke siyakwenza nje ngendlela e-right, because-ke lapha kunento ufanele ikhumbule. Uma ngabe uqinisa umuzi akumele ufake izinto eziyogcine sezicabana namadlozi kulowo muzi. Futhi uma uqinisa igceke kumele ukuqophelele ukuthi wenza sure ukuthi lowo muzi uma ubethela uncike kakhulu emsamo ngoba ikhaya lomuntu kumele ligade umsamo, hhayi ibhoki. Ngicabanga ukuthi niyangizwa lapho. So-ke kuningi nje ngokuhlukahlukana kwakho uma ukudinga, kodwa-ke ngiyacabanga ukuthi ngoba sisase-busy siqhubeka nakho ukuthi sinikeze ulwazi okunye nokunye ngokuchaza kwakuhlukahlukana. Inamba ngizoyishiya la kuyofana ukuthi ngitholakale khona. So-ke abantu-ke banalento yokuthi lapha endabeni yesigubhu, uma ngabe umuntu uthatha isigubhu, ngikwela kakhulu endabeni yesigubhu la ngoba isigubhu siyabenza abantu baxoveke ingqondo.
lapha mhlawumbe umuntu uzoba nokuthi uma ngabe ngithatha isigubhu sami mhlawumbe siyofika ekhaya sidla igaza, no, asidli igazi isigubhu. Sikhona isigubhu othola ukuthi sidlela amafutha thizeni, mhlawumbe amafutha enkosazane, mhlawumbe amafutha ebhanoyi, mhlawumbe amafutha thizeni. Ngosokuba khona lezi gubhu lezi othola ukuthi ezinye zingenye indlela-ke ezifuna la madoda lawa anamandla, labafuna ukukhuphula amandla. Uma kuthi bafuna ukukhuphula amandla-ke nawe sekufuna ufunde kwezakho ukuthi ngisho ini bengithi umuntu ufuna ukukhuphula amandla. Thatha le nto-ke sikho khondokho senizwile-ke balaleli, kunjalo nje. So ngiyakwenza-ke nakho lokho nje, abafundisi bafika banamabandla ba-right njengoba sengishilo, bafike futhi abanye banamabhizinisi baney'tolo baphumelele. So kona uthi uhleli uhlaleleni-ke ngoba yazi lapha ngendlela ebasengayo abantu ebazi ukuthi bahamba le ndlela, uthi ungasukumi wena ngoba kuno-1 no-2 kodwa uyasukuma wena, still impilo yakho ilokhu imile lapho-ke ekhaya. Sukuma nawe ukwazi ukuthi ube nendlela thizeni zokuphila. Manje esikhathini samanje yonke into iy'mali, impilo iy'mali. Uma uzohlala wena ubukelele ukuthi ubani usiza ubani ngokwakhala abantu, akukhona kagogo wakho la emhlabeni. So-ke nje kunjalo nje ngosoba yile nto yani nale nto yokungcola kwemsamo, ngike ngagudla kuyo into yokungcola kwemsamo. So le nto yokungcola komsamo ufuna uyicophelele kahle. Umsamo wakho uma ngabe ungcolile, into zakho zazambe kahle. So kufanelekile ukuthi nakhona lapha uma kuthiwa uthatha le nto kufanele ukuthi sicophelele lapha emsamo wakho ukuthi njengoba lapha emsamo wakho wena ufuna ukuthatha le nto le, ingabe umsamo wakho ume kanjani? Khona wena ngabe ume kanjani? Yonke leyo nto iyakhawunta yonke leyo nto leyo. Ingakho uthola ukuthi osipanibani abanye bathatha iy'ndlela izinto zagcina zabahambela kahle ngendlela, ngoba la wayekhona waye ngomqondo ukuthi yena uyofika enze le nto ngendlela eyenza ngayo, kanti no, into nento indlela yayo kufanele yenziwe ngayo. Okusho ukuthi mhlawumbe kwenzeka uthathe isigubhu mhlawumbe sifike ekhaya sisebenze, noma mhlawumbe iphutha mhlawumbe kuyenzeka kahle ukuthi lo muntu olithathe kuye, noma mhlawumbe kusuke umsamo wakho. Sibheke lapho-ke mhlawumbe uthatha isigubhu singakusebenzeli, kusuke kuwumsamo, noma mhlawumbe kuyenzeka noma kukabili, mhlawumbe kuyenzeka uthole umsamo, kuyenzeka futhi uthole ukuthi nala sithathe khona vele awuthalanga ngendlela ekahle, mhlawumbe lo muntu osuke ekwenzele sona. Kwenzeka uthole ukuthi ngibonga kakhulu kulo mbuzo wakho. Kwenzeka ukuthi uthole ukuthi umuntu uthatha isigubhu endaweni la mhlawumbe ongaye ngithi nomuntu besikhanda kanalo ulwazi, kuphela unqena ukusho ukuthi lokhu angikwazi ukukhanda, hamba kuSpanibani banafika kwenzele lento. Then number 2, kunesigubhu othola ukuthi isigubhu sakho lesi uma senziwa sikhonekthana nedlozi. Sikhona isigubhu uma usikhanda osuke unoshowcase waso uthi uyathanda uthande siyovula ngenkani, ngoba leso sigubhu leso vele kusuke kungasesona esedlozi. Phecelezi-ke ikhona lokho sikusho sithi ukuthatha lento. Uma uthatha lento leyo nto ayisahambi sanje nedlozi, akusenadlozi lapho. Sesikhuluma nje ngenye into esesayidini lapho eyivula ngenkani. Kumnyama kunjani yona kufanele ivule ngenkani, kufanele kuhlezi kunokukhanya ngaso sonke isikhathi. So-ke vele-ke uma ngabe sewufuna into enamandla kumele uye kumuntu ozofike akhanda isigubhu ngokwedlozi. Kumele moza la ku-Dr. Mene ngifike ngikutshele ngithi wena into eyenzekala kuwo, 1, amadlozi akini awekho right. 2, njengoba engekho right amadlozi akini, wena kumele nginike isigubhu esingasebenzisani nedlozi, ngoba into eyodala ukuthi wena uma siyokuncenga kakhulu edlozini, amadlozi akini, kukhona abantu abanamadlozi anomona nje. Umuntu idlozi yakho lifike limupha imoto damaqede angakaqedi ngisho 2 weeks 4 days seyifile ipakile egcikini. Uma uthi uyalandelela kahle imoto indaba ayinayo inkinga eyitheni imoto kodwa ifile ayihambi. Yini? Yizo zezimo lezo zamadlozi nomona, ngoba akona wonke amadlozi ayokufisela ukuthi empilweni ube njani, ube right. Le nto isukaphi na? Isuka lapho usaphila. Kuye kwenzeka ukuthi ekhaya nizala uma we-1 no-5 kodwa manje anizwani ngendlela kanjalo, noma senifile ningasekho emhlabeni nalapha iyoqhubeka lapho ukuthi wena ungazwani nobani. Angijezwe loo ndaba. The time ukukhula wena uphahla labantu bahlanganisa, hayi bisahlangana le nto lapha kuwe, ngoba vele uphahla abantu abanjani abangezwani basaphila still, noma sebefilela abantu banjani abazwani. So-ke uma sokukanjalo vele suke sukusiphoqa ukuthi ngenze njani, ngikukhandela isigubhu uthathe into igcwele ihambe kuphela. Hayi Dr. Mene ngiyakuzwa, ngiyakuzwa. Mhlawumbe eminingi imibuzo vathi ngisazoyibuza, kodwa-ke ngathi okuningi suvele wakhava laphana mayelana nazo iy'gubhu mhlawumbe, kodwa ngiyazi ukuthi khona la abantu abafisa ukuyazi kakhulu ukuthi iy'gubhu, ngiyazi kukhona uthola ukuthi isigubhu singazi sidlala indima enkulu mhlawumbe empilweni yomuntu, ukuthi siyambona umuntu mhlawumbe ethuthuka ngendlela ehlukahlukene, kodwa khona futhi ukuthola ukuthi bathi kukhona ubungozi obukhona, noma mhlawumbe zikhona ubungozi ezinawo. Mazi ukhona
sifisa ukwazi ukuthi ubuphi ubungozi obudalwa ukuba khona kwey'gubhu, mhlawumbe ngabe emndenini noma kungaba wena siqu sakho sokuthathe igubhu. Cha, ubungozi besigubhu la obungafike bube khona kusekuthenini uma ngabe umuntu engena la uma efika la kimi kufanele kube sibe nesivumelwano mina naye. Ngiyamchazela before usithathe isigubhu. Uma uthi lokhu ngeke ngikumele, angikhoni ukuthi ngithi kuthathe. Umnikeza ezilingana namandla lawo adingayo. Ngiyamtshela ukuthi okay, lesigubhu lesi njengoba usithatha imigomo yaso no-1 no-2 no-3. Uyayibona lo ndaba? So njengoba ngizobe sengikuchazela ukuthi no-1 no-2 no-3 isigubhu lesi usho wena ukuthi no yazini ukuthi ngeke ngikhona ukuthi mhlawumbe ngimelane nakho, ngakhona ukuthi ngimelane nokuthi bese ngikhipha leso sigubhu leso ke siqondane nani naleyo nto nginikeze sona. Into efike ishaya abantu ifike ekugcineni la egcine mhlawumbe isigubhu sesinobungozi khona. Umuntu ufike ehamba kumuntu athi uyofuna isigubhu. The time efika lapha ukufuna isigubhu kufika kuthiwe naso isigubhu. Lesigubhu lesi njalo after 5 years kuyomela ukuthi lesigubhu wenze njani kube khona inkomo njalo, angithi uyabona, isilwane 1 2 3 vele kufanele uhlale ukwazi ukuthi sesigubhu leso uhamba sishintshe singasayifundi yankomo, angithi uyabona. So ke lokho ke ile nhlobo lena eyithi mina ngifuna impilo yami isheshe, kanti no ubokwazi vele ukuthi lokho kushesha ngale ndlela leya kunobungozi bakho. So la igubhu la kimi anginaso isigubhu esithi mina uyothi uma usithatha la mhlawumbe ebusuku uyogcina ungasalala uyalala nje ubuthongo normal njengabo bonke abantu. Futhi esami isigubhu asinakho lokuthi phambi kwesikhathi gcine mhlawumbe sesiyashintsha sithi sifuna umuntu anginaso isigubhu esinjalo. Futhi la ekhaya anginaso isigubhu ngithi mina lesigubhu esila ekhaya kunesigubhu esisebenzisa igazi lomuntu asikho. Igubhu la ekhaya idla amafutha ngihlanganisa induku ihlala emzimbeni kuwe uqhubeke uhambe nempilo phambili. Ngiyakuzwa mfethu. Ngiphinde ngikhumbuze ababukeli ukuthi manje sekhona laphana kwiFezeko Media sikhuluma nawe baba uDr Myeni mayelana nokuthola nje ulwazi olwanele mayelana nobungozi okanye nokubaluleka kwey'gubhu laphana kumuntu ongasechazile okuningi kakhulu ukuthi iy'gubhu zibalulekile kubantu abanamabhizinisi laphana nakubantu nje bafisa ukuthi izinto zihambe kahle. Kungenzeka khona okudayisayo kodwa kuhambe ngendlela. Sondela kuyena uDr Myeni akwenzele into yokuphila isigubhu. Asiphethe Dr Myeni, asiphethe mhlawumbe kuthini lithini lakhe lokugcina nje sesiphethe? Cha, elami lokugcina engingalisho ngithi kubabukeli mabangaduki futhi bangadukiswa abantu. Bese niyayiqaphela lento yokuthi kunabantu ebafranta ngabanye abantu lapha ku-Facebook. Umuntu ayibize ngegama lomunye umuntu kungasuye, uthathe imali uyifale umuntu o-wrong ekugcineni mose uyakhala ukuthi imali ngayifala uDr Myeni. Kade awuyifakanga kunomuntu ofrante ngami lapha ku-Facebook. So njengoba sengishilo ekuqale ngathi mina into engisebenzisayo i-WhatsApp on phela ku-Facebook ngithe ukuphuma kancane ngesimo sokuthi ngibonile ukuthi kunabantu bayangifonela bayakhala bathi kunomuntu ofranta ngami uzibiza ngami. So niqaphele kakhulu kunomuntu nje ozo-Facebooka athi uyimina ku-Facebook angitholakala, ngitholakala ku-WhatsApp on nakwi-call kuphela. So inamba engitholakala kuyo kilethi 064 81 59 578 064 81 59 578. Uyena kuDr Myeni bekade sikhuluma naye mayelana nodaba oluthinta izigubhu. Thatha lento khona-ke ukuthi-ke iy'gubhu zonke zinobungozi. Khona-ke iy'gubhu ezingenabo ubungozi okukhulu ukuthi mhlawumbe uyeza uzofuna igubhu elingana namandla akho laphana-ke khona la eMboza kuDr Myeni. Hhayi, asiphethe ngane zakwethu-ke siphuma kanje nathina siyavalisa siyathembisa ukuthi-ke sizophinde futhi sibonakale laphana. Ngiphinde ngicela futhi njengoba ngishilo ukuthi-ke bangabe mhlawumbe unombuzo onawo sibhalele comment section laphana-ke okanye laphana ey'nkundleni zokuxhumana. Mina-ke ngiyatholakala laphana ku-Facebook, WhatsApp, Instagram, TikTok, kuzo zonke iy'nkundla zokuxhumana ngikhona. Ngane zakwethu-ke nguMfezeko Ilasbo Namagumede ku-Facebook kanjalo laphana enambeni engitholakala kuyo WhatsApp 07126 83 989 07126 83 989. Ngaza kwethu anesibambe kwifidi elandelayo ngesikhathi esilandelayo la sobe siniphathele khona udaba okanye izinto ezingase zinithinte mayelana nezinto ezithinta isintu, ezithinta abelaphi bendabuko. Mina ngaza kwethu ngiphuma njena-ke nisiphathe kahle nibe nosuku olumnandi. Sinithanda.